Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer umazi kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates okuhlanganisa nama-Brazilians iMamelodi Sundowns. Kubikwa ukuthi ke kuneyingxoxo between womabili lamaqembu. Kubikwa ukuthi ke Orlando Pirates idinga umgadli weMamelodi Sundowns uPeter Shalulile ongokudabuka ezweni laseNamibia. Kubikwa ukuthi Orlando Pirates inhloso yayo ukuqeda indlala yamagoli laphayana ke kwezimnyama, kwazise ke abadlali abakhona njengamanje impela amathuba bayawalahla abageji umhlola. Kubikwa ukuthi Orlando Pirates ifuna uPeter Shalulile ozo expirelwa i-contract ngenyanga kaJune maphela ke yona le season. Nokungacaci kahle ukuthi ke iMamelodi Sundowns ngabe isazomsayina yini, kodwa kubonakala engathi ke iMamelodi Sundowns ngeke isayivuselela i-contract yakhe ke uPeter Shalulile. So vela ukuthi ke Orlando Pirates impela lo mdlali iyamfuna, isifakile i-request kwiMamelodi Sundowns. Silifisela inhlanhla ibhakabhaka ukuthi ke likwazi ukuthi ke limthole lo mdlali oyingozi makuziwa ngasebhaleni. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi wena ngabe uyamdinga yini uShalulile kwezimnyama i-Orlando Pirates. Asihlangabezane kwi-video elandelayo, nisale kahle.